Amen bantwana bezithunywa. Igama lami ngoNkosazana Ndoni Yamanzi. Kule video le ngizochaza kabanzi ukuthi siyini isithunywa. Siyini isithunywa? Isithunywa ingelosi yomoya ephila kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu unazo isithunywa. Isithunywa yilesi ozothi mhlambe mawuthi uphuma ngaka-right bese sona sithi phuma ngaka-left. Bese mangabe uyasimamela uzwe umuntu athi yazi ngapha ngaka-right kuyele kwayenzeka ingozi ngalesikhathi esiso. Mawuthi uyabheka yilesikhathi bomele uphume ngaso. Yiso-ke isithunywa leso, yiso ingelosi leyo moya ephila emntwini, emxwayisayo, embonisayo. Bese kuba khona-ke abantwana abanobizo lwesithunywa. Kuhlukile lokho. Lo bizo lolu lesithunywa uma unalo usuke unale ngelosi leyo ephila kuwe exhumana nawe kanye nedlozi lakho. Umsebenzi wesithunywa ukundlulisa umlayezo kuwe. Yiso lesi esikubonisayo amaphupho kanye nemibono. Isithunywa leso siyakubonisa izinto emaphupheni wakho ulele noma ngemibono. Uma unalesiphiwo sesithunywa uba ngumthandazi noma umprofethi. Kodwa akusho ukuthi mabakutshelile ukuthi unesithunywa noma ubona izimpawu zokuthi unaso kusho ukuthi wena uzosiza abantu abangaphandle or abantu abagulayo ngoba iziphiwo zabantu azifani. Ungaba umuntu onesithunywa uthunyelwe emndenini wakho ukuthi kube wuwe ozoxhumanisa amadlozi wakho nalabo abantu abaphilayo abakini. Noma umlayezo wezithunywa uwe ozowuthula emndenini wakho. Isithunywa sikutshele umlayezo thize omele wena undlulisele emndenini wakho. Kungaba ulowo msebenzi wakho, kungaba umsebenzi wokuthi wena uzokhulekela abantu baphile ngawo lesiphiwo leso ophiwe sona. Ngokubabeka nje izandla abantu baphile basinde. Ungaba umprofethi. Lapho uzoprofetha khona utshela abantu izinkinga zabo kanye nama-solutions ukuthi kumele ukuthi bayenze njani ukuze baphume kulezo inkinga lezo. Yiso isithunywa leso esisuke sikutshela lokho ukuthi lo muntu lona njengoba ala uphethe into eso uze ngalokho kuso siyakutshela isithunywa and then uzomsiza ngendlela ethize. Njengoba ngichaza ukuthi asifani singabantu. Akusho ukuthi umuntu onesithunywa wonke umuntu uzokhulekela abantu ngezandla kuphela bese bayaphila. Ziningi izindlela zokuphilisa mawunale isiphiwo sesithunywa. Kuya ngokuthi uphiwe kanjani, uzosebenza ngaluphi indlela ngoba kukhona abazosebenza ngokukhuleka njengoba ngishilo, kukhona abazokhulekela ichibi abantu baphile, kukhona abantu abazokhulekela iziwasho abantu baphile, kukhona abantu abazoprofetha umuntu aprofethe ngekhanda isithunywa sakhe simtshele ezwe la engcondweni yakhe simtshele sikhulume naye bese yena undlulisa loyo mlayezo. Kukhona lesithunywa leso esizokhuluma nawe ngamaphupho mawulele. Kukhona isithunywa leso esizokhuluma ezindlebeni zakho bese wena undlulisa loyo mlayezo. Bese kuba khona isithunywa esikuvezela into ivele njengesibonakaliso. Yiso-ke isithunywa leso. Yiyo into oyenzayo mangabe umuntu onesithunywa. Yizo iziphiwo lezo oba nazo. Yiso isithunywa sakho esizokutshengisa ukuthi wena uzosebenza ngayiphi indlela. So akusho ukuthi uNkosazana Ndoni Yamanzi mangabe yena uba nezibonakaliso ngathi ubukele ku-TV, akusho ukuthi nomunye umthandazi noma umprofethi uzoboniswa kanjalo. Omunye uzozwa la emadlebeni wakhe atshelwe, omunye uzoba ngathi i-feeling oyizwayo noma ngizothini kube ngathi la uyacabanga kanti isithunywa lesi sikutshelayo ukuthi kunje. Bese uzosiqonda mangabe sowukhulile kulo lobizo leso. Mawuso-connected naso isithunywa sakho kulapho uzowazi khona ukuthi umamele umoya ngoba umoya ufuna ukuthi umamele. Ngiyabonga ukuthi nimamele ivideo yami. Please don't forget to subscribe
and then click on the notification button so that each time ngiyenza ama-video bese aya-notifya. Like and share my videos. Thank you so much. See you on the next video.